Ngizothanda ukuthi ngikubingelele khona la kuZimi Life. Namhlanje ngikuphatheleke zomkhokha before ngihlaleke nje odabeni ungakhohlwa ke nje mbukeli ukuthi ke ulike and ke usubscribe. Sengiphinde ngabuya ke futhi namathiza omkhokha izinto nje okumele kuyilindele lapha kumkhokha kuloke leli week esikulona. Ngizoqala ngayo ke lapha indaba ethinta isikhundla sika Siphamandla njengoba kuSiphamandla ehamba benoMabusi beya ke Mozambique. So lapha kumathiza baveza ukuthi uSiphamandla kuzomela ekhethe umuntu ozombambela lapha esikhundleni sakhe. Baphinde baveza ukuthi indaba yesikhundla sika Siphamandla izoba inkinga ngoba ke noNdlovu uzobeka esigaqele. Babeke sebeveza ukuthi uSiphamandla uzokhetha ubhuti wakhe uKhulekani ukuthi ke mbambele ezumkhululi wamaJudiya. Baveza ukuthi uNdlovu uzozama ukwenza amalunga omkhandlu ukuthi kaphikisane nesinqumo esithathwe uSiphamandla. Baphinde baveza ukuthi uNdlovu uzozama ukushayashaya uKhulekani ngengqondo. Babeke sebeveza ukuthi uNdlovu uzokwala ukwenza umsebenzi wakhe wasesontweni lo omxakile. Ngidluleke mbukeli ngiyekuyo lapha indaba ke thinta uMabusi. Baveza ukuthi ke kusazoba nzima for uMabusi njengoba ke ngavumelekile ukuthi ke thinte lapha ingane yakhe. Baphinde baveza ukuthi uSifociya uzofika nezindaba ezingezinhle kwaMthembu ezithi uhambo libhekele eMozambique selihlehlisiwe. Babeke sebeveza ukuthi bazozama ukulungisa inkinga babhekene nazo. Babeke sebeveza ukuthi uSiphamandla benoMabusi bazobeke sebeqhubeka belungiselela uhambo labo olubhekele eMozambique. Ngidlule ngiye kwindaba ke thinta ubaba kaNomkhosi. Baveza ukuthi ke ubaba kaNomkhosi uzobuya ke ezohlupha uKhulekani, uzobeke efuna ukumbuyisela enkolweni yamaKristu. Aphela lapha ke amathizo omkhokha ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye. Ngicela ke nje ukuthi ungakhohlwa ukulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke danke ngiyazi bongela.